Imi imi imi. Awusena uzethe? Imini uzethe. Ah ah ah. Sengifikile ke mfana. Kuzomele udede. Idede. No ways. No ways. Yes. Oh. No ways. Wazi nesingisi wena. Fundile. Eh? Yeah. Ya babe, Yeah. unjani? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Benjani usuku lakho namhlanje? Kuyabheda namhlanje. Awindaba. Kho ngisho nanomuntu oyedwa ecabanga yamboleka imali yazi. Shuthi nje namhlanje nje usuku lakho nje Eyi, belubheda. kuyabheda, kuyabheda nje kakhulu kabi yazi. Yo. Angisafuni ngisho kwakuhlala lana yazi mina. Khululeka, awukufuni nje ukudla, awulambile. Hawu wavuna indaba-ke yazi wena nami ingakho nje Khululeka. ngikuthanda. Uphethe mina, uphethe nje ighost. Hhayi ngiyakuthanda mina yezwa. Ha, kodwa ngihamba ngibhekele yazi ngilambe kakhulu. Wena sakuningi ngisho ihug. Ihage, awungezwa phela. Bye bye. Bye bye. Fike nalezo zinto-ke yezwa. Okay. Awuyeyi. Eh Mahlangwana. Eh. Njengoba ngikubizile ke la. Umbizeleni la. Kodwa ngifuna ukuyazi Mahlangwane. Eh yini uyazi? Ubani obolisa imali ngala? Hayi bathu uMasibhele mfethu. Masiphere. Yeah. Uzomeleke ke manje ukubolisa imali. Mina uzobolisa imali manje sizwana. Okay. Awungitshele uMasiphere uyasiphatha isibhamu. Awuyasiphatha hey. Uyasiphatha. Eh. Hayi, ufuna wazi ukuthi angithusile mina sizwana. Awuzokulimaza ngempela Masibhele hayi. Angithusa esengilimaza uzohluleka naso isibhamu sakhe kimi. Ah, athi ngikuyeke khona uzokudubula yabo. Yabona mina ngiphethe izulu mina sizwana. Ah, ngiyakuzwa. Ngizomfaka izulu mina Masiphele. Khululeka, ufuna ukubazi nomshayeli ngezulu. Suhamba manje. Athi ngihambe, hey. Namagwinya a-10 rand ne-airtime a-5 rand. Hey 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 mehlo madala hey into ebengikukhumbule yona bhuti wami ngisakwa usukhuluphele usuyinenyama Ayasho inhloko eGoli. Eh angisakwazi mfana kithi eh. Imali mfethu okubalulekile mfethu ithini? Nazi selokhu ngifikile kuthanga ngingakalukhuza ngaboni muntu. Ufike kuthanga? Ngifike kuthanga. Awuze ubone lutho. Lutho. Hayi. Unenkinga. Awukazi uhlambe. Ngihlambile ubuso mfethu. Wena uyavele manje Samsung. Mina ngisafuna ukuthi la emagwinyeni bafo. Kodwa iy'ngane la mina ngiyibonile zigcwele. Awuhambe mfethu. Khona omunye usizade ngilandela nje ngathi. Khona ukade ngilandela nje sihambisana kanje. Awumqalazi mhlawumbe uzombona. Nami ngisathi ishwini. Ngaze ngifanisa nelanga ngabuye ngakhumbula ukuthi ilanga luyashona. Ngaze ngifanisa nembala. Kade wahlala nochomi la. Hayi. Hayi bo Jomi, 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 Jomi. Hayi bo Jomi. Ngikutshela. Ya. Ngabona u-Ayisha oh Iza nazo. Uzayo ungazaqhubeka. Umithi oh la. Uzobani? Umithi uzofana lo lapha phezulu. Ukuthi vele ke yena uyathanda ke. Ngikutshela izolo sengiyambona usehamba noSamkela. Ukuthi vele Uphuma endlini, uphuma endlini. Ayi le ntombazane yibekile phansi. Now ngazizwa Ngiyamthanda. zakho. Ngiyazizwa. Yini, Oh khuluma. usunciphile. Hayi bo oh. Usunciphile. Usho nje? Phela wena ubuyilento le. Hayi bo Chomi ngimngaka. Uyingqothovu. Ubona ungangiboni ngimngaka mina Hayi Chomi. bo oh. Chomi ngimngaka. Uyalala. Ah, we Hayi bo oh. Ngizokudlala. sebekufaka umkhuba wokuthi ungiqambele amanga. Ah eh oh phela nami ngiyakubona. Kancane kancane uphuma endlini zaSamkela. Niyamsherisha. Ngizomenza Ngiyamshela. noSamkela mina. Awu ma cela ungibuke Hayi Chomi. bo oh. Buka mina Chomi. Ubuka uSamkela. Hayi bo oh. Kodwa ke nje wena oh ngifuna nje siye sihlale phansi nje si ngiyakuthola Yabo lo ayisho bakhona. ngingujaha wayefuna ukudedela umuntu wami Awu ma kanjani? Ngifuna simshaye kusasa. Kanjani? Ngifuna ukuthi simgcobe, simgcobe. Yangaze Simenze ngiphethe masimba. wena And ngiphethe futhi, wena wee. Ngiphethe indlela Masehlangene ngesenziwe lutho. Ngiyakutshela And cela ukuhamba oh ngiyenzela uMasibheri ukudla. ubele Ngiyakutshela. ngabo. Uyaphila nkosazana? Ngi-right. Awu kuhle, igama nguLethokuhle ngokufika nje, ngokufika la endaweni ngihlala khona la. Manje abantu abahle kanje kule ndawo kanti bakhona azi bese sengize ngalahla ithemba. Yeah. Manje mama gqoka ijezi nje kushisayo nje awukuzi ukushisela. And yazi soqinisile ngiyashisela ngempela manje. Abantu abahle kanjena. Yo, ngiyashisa. Hayi mama, maye kwenzakalani nje sisi? Eish, ngisuthi inkinga yami. Usuthi? Yeah. Awukahle ngiyabazi abantu abasuthi mina. Hawu Nkosi yami, ngisuthi. Usuthi? Yes. Usuthi like suthi. Yes. Ukuphi ukusutha okusuthi? Lephathi ukuthi kade ngidla. Why mama, okay. Ayikho inkinga ngizohlala kuphi? Hlala ngalana. Angizokushayela ijiko, ngikushayela ijiko. Hayi okay, ngiyabonga. Ah, bye bye. Sorry. Yeah. Unjani? Ngiyaphila. Hayi nami ngiyaphila. Yazi ngixakekile la ngifuna ulokhuza umashonisa uthi uMasiphela igama lakhe. Uyamazi? Ngiyamazi ukuthi uhlalaphi. Uhlala lapha ungidirect. Yazi wena wenze njani? Ah, Musuka la uzothi gqa, ah. uphinde uthi gqa. Khona umgaqo othi uphinde uthi gqa futhi. Mase uyanyuka kulokhu uthi gqa. Hayi hayi yazini yazini yabo labo gqagqagqa bakho laba ngibezwa mina. Cela futhi ungithathe ungibeke khona le. Okay. Ngeke phela hawu. Uzongigaya ngemali Ufuna malini? noma malini ozokwazi ukunginika yona. Okay. Ne? Asambe. Sombeni. Hey, ugqagqa bakho laba. Hayi. Hawu wena ongalalelanga. Amagwinya ethami Sakhambanga. amagwinya. Hello. Unjani sisi? Ngiyaphila. Yo. Angisakhathele kanje sisi wami ukuba uyazi. Awukhathele njengami? Angikhathele. Hayi. Ukanti uyamodela? Eh, Oh. Mina sisi wami ngihlala le awazi. Ngifuna esitolo. hayi. Danawe ngathi ahamba kahle. Umdala uthunyiwe kodwa uhamba ucula into. Hayi ngeke ngathi ahambanga kahle. Sebenzisa ingqondo momfana. Ungaba nesiduphunga. Hayi ngeke. Mina bengazi ukuthi uzongiphoxa yeso. Ngicela ungitshele isitolo ke mase ngiyahamba. Uzoyehla lapha uzobona uDavid abahamba ngaphi kodwa bonke angazi. Amagwinya ethami ezambane. Yo, yazi ilanga liyashisa liphelela ngumuntu. Abo nje usuku lanamhlanje luyi mess. Ongane kule ndawo ababonwa. Thulekile nje, kuhamba amaPakistan kuhamba nezintombi. Ayi. Eh, Sure ndoda. ya bhuti wami nazo. Ya. Ya silver bullet la. Silver bullet. Ya. Ngokufika nje la endaweni. Ya ngiyakubona uyafika. Ya, njalo nje. Buwazi ukuthi ngibolekisa imali noma Oh. bayakutshela abantu bala. Bathi ubolekisa ngemali. Ya. Abengingakeze. Imali yakhe kanjani? Nami ungiboleke. Ngiyathanda ukubolekwa. Ya and imali yami iyazala ke cabanga. Oh iyazala imali yakho. Ya. Imali iyazi. Akuzali umuntu. Oh unazo ingane? Ingane. Eh. Hayi ingane anginazo kwamanje. Kodwa wena uzalisa ngemali. Ya. Oh, shuthi lento kuyenzeka iphambane. Wena unazo ingane kodwa uzalisa ngemali. Okay, hayi ngizokuthinta bhuti wami asunayo. Ngiyambona lo mngani wami omkhulu. Uma ungakhokhi nje yabo umngani wami lo omkhulu. Khuleka ngizokuthinta mase ngiyidinga imali. Uke ungangithinti mfana ngizokulimaza mina yeso. Ngizokuthinta, ngithembe ngizokuthinta. Uzongithinta. Ya ngizokuthinta mase ngiyidinga imali. Bayangazi abantu balana usungabuza bona ke uzothi ngijwayele ukuma kephi Ya. noma ngihlala kuphi. Ya ngizokuthinta, thinta. Uke ungangithinti mfana kutshela uzobona. Yeah. Uzobhosha amasimba mfana makutshela. Eh ngizokuthinta. Hayi bo wathi sisafike lo fana uhlala phansi. Eh bese sofika ngiphesha ukuchama uzoqhubeka nendlela. Okay ke ngizokulinda lapho usheshe ke. Okay. Hayi ngeke. Somqalaza uthi uchama kanjani usisi ngeke. Hayibo. Hayibo, hayibo, hayibo. Komile lana akekho lo muntu. Hayibo, hayibo, hayibo. Awuda nami ngisileke nami sazimbhela lo sisi lona. Ngake kanjani la namabhodlela. Wabaleka nemali kanjalo. Ngimthola kanjani uMasiphele mina? Eyi, shuthi uzobuza abange, eyi. Hey Masipere, Sure. khona ubhuti okufunayo la and futhi uyasabisa. Uba lo bhuti Ngathi uhlala uyabulalana futhi. Uhlala Ngithi manje ngizokutshengisa ukuthi uhlalaphi. Sizomthola kuphi futhi. Oh, uyamazi ukuthi uhlalaphi? Ngiyamazi ukuthi Nokuthi uhlalaphi. uba? Ngiyamazi ukuthi igama uthi uba. Ubani? Ngizokutshela lethi imali. Ah, kudinga nizama manje ave ziyithanda imali. Hayibo. Hayi man. Hayi man. Yasambeni-ke. Bangiqambele amanga njalo. Ngiyakutshela. Hayi bo wemngani unjani? Njani mngani uyaphila? Ngiright, nini ngagcina kodwa. Eh nami chomi khade ngakugcina. Hayi bo chomi khona. Sa right impilo kodwa. Ngiright mngani, khona into engicabangayo kodwa. Cabangani manje? Hayi bo mngani, baba wengane angimazi mina ngicabanga ukusikhipha lesisu. Hayi bo. Serious mngani. Hayi ngeke. Mhm. Hayi chomi. Indaba. Hayi eze kulunge. Hayi mina Ulalela nawe nomfana. Wocabangani? phengezwa kumnandi, ngeke uye kumnandi. Hayi bo. Nje sis, mina kodwa Hayi. ngiyacabanga ukusikhipha lesisu ngoba phela baba wengane uyayiphika lengane. Hayi ke angisazi ke. Hayi. Ngisazi ngempela nami ngicabanga ukusikhipha shem mngani. Kodwa mngani into engitshela yona uzolandela amabhadi. Mngani ngoba ngathi ulokhu Ngiyakutshela. ubhizi ungitshela ngamabhadi bengithi ngithola umngani o-right ozongenzisa ukuthi ngithole umuthi kanjani ukhipha lesi sisu kodwa ngoba ngathi uyabheda mngani. Bye bye. Hayi bye bye. Usuhamba Bye-bye. kahle kodwa. Sekuphi anti? Hayi masiphele ngakhumbula. Ekhaya basangithume kulo muzi lo. Uthuke kulo muzi? Eh ngiyabuya manje. Congilini. Okay. Hey, my sister, Ya, grand. Eh. Umuntu uyabheda futhi kulezi insuku my sister angikho right ngiyakhala. ngani? Awenza imali phela. Ngenza imali. Awenzi ngani imali wena? Yenziwa kanjani? Ah my sister unendoda wena. Awutsheli ungitshelele uma siphere phela mfethu. Nawe sojabula sobabili. Masiphela. Athi afuna uzethu. Uba manje uzethe. Soyekela ukubalekisa ngemali wena. Eh? Soyekela ukubalekisa ngemali. Uthi Uyekela ukubalekisa ngemali. Awudakiwe. Udakiwe angazi mina. Uthi angiyekele? Yes, soyekela ukubalekisa ngemali. Udakiwe. Ayikho le nto uhamba mfana ngeke udakiwe lo kakhulu kabi. Uthi angiyeke? Yes. Mina. Yebo soyekela ukubalekisa ngemali uzethu. Hawu hawu isipani sami esikhulu kabi lesi. Uthi ngasiyeka? Mina nokuyeka? Hawu. Hawu ngeke mfana. Phela iyakholwa phela musha. Musha lo mfana. Yes, musha uthanda kufika. Ha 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 ngisafuna umbona lo mfana. Yazi my sister bengazi ungiphendula kanje nami angikwazi ukwenza imali kodwa wena unendoda my sister phela uzame nje ami umntwana. Ngizomzama khona ukumzama kodwa uma ngihluleka Ah my sister thinta thinta amaphathini. hayi wena ngeke. Ngiyakuthemba. Musho Futhi njalo. ngivumile ngiyazi uzongenzela lento wena. Okay. Ngizokubamba ke. Sure. Uzomthola phi Masiphere? Balekile le ngane le. Wola. Kancane mfethu. Uthola kumina. Uthola kumina. Ufuna ngithini sawubona? Eh? Ngcono ke lokho. Angitshela ufunani? Anasikhathi sokubingelela ke mina ke. Subingelelile nje. Yini hawu nangibo umuntu bo. Ufuna uMasiphere. Uyamazi noma umazi? Imini Masiphela. Wena. Ngiyaziwa le ndawo. Awu kwakuhle ukuthola uMasiphere ade kufuna. Uyangifuna. Eh, Ngifuna nani? Imi. Awusena uzethe? imini uzethe. Ah ah ah. Sengifikile ke mfana. Uzomele udede. Idede. No ways. No ways. Yes. Oh, No ways. wazi nesingisi wena. Fundile. Eh? Yeah. Ha. Ngiyaxolisa. Baza ngixolisa kakhulu yabo. Nami ngiyamphatha lo. Awu wavela athuwa cabanga. Ngiyamphatha nami lo yabo. La waliphatha lelo zulu lakho leli engalisabi ngisaba kancane kodwa yabo. So namhlanje. Imini uzobolekisa imali sizwana? Dakiwe. Dakiwe. Imini engibolekisa imali la. Akekho omunye. Mina engisabekayo la endaweni hayi wena. Sokudakwa la wena. Hawu. Uzomele uyeke, uma uthi awuyeki. Ngilifaka enyameni izulu mfana wami. Eh? Lokhala enyameni. Yo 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 yo. Uyahamba ngenduku. Yo. Eh? Hamba ngenduku mina. Awungazi kahle wena. Angifuni ukushaya ngezulu mfana, kodwa uma uthi ufuna ukwenza lokho uzokwenza. Uyangithusa.